Yo, hey. Bas. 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 Basusa. Athi zaqonda ngqo. Awilesi. Yazi, Buhlungu iqala. Yazi angilalanga izolo. Yazi, Awilesi. Ya, Awilesi. Yazi, Buhlungu iqala. Yazi angilalanga izolo. Yazi, Awilesi. Ya, Awilesi. Yazi. Buhlungu iqala. Hey, hello mntwana. Yebo, njani? Khamba kanjani? Ngiyaphila. Hey, you look nice, eh? Ngiyabonga. Ubani igama lakho? Khathazile. Khathaza. Yeah. Okay. Uhlala phi uKhatha? Do you mind uma ngikubiza ngoKhatha? Nah, it's fine. Okay. MXO is my name. As you can see, I'm a good guy. Okay. Can I get your numbers? Ya, ngicela ungamind mfethu uma ngibona ngikhipha into enje. Ifoni yami ngisayikhandisa le yangempela. Ngokwamanje ngisaphethe ikhandlela. All right. Ya, ngifakele, ngifakele. Okay. Umthola lapha. Hayi, mina mfethu ngisazinze ngala elalo usho kwamanje, yabo. Ya, angithi manje ngibuye ngayidayisa indawo yami lesemhlaba, yabo. Ya, bengi-own enye imansion lapha, so manje ish khathazwa kakhulu lezi zinto zomhlaba. Ya. Otherwise wena uhlala noba? Ngihlala nabazali mina. Uhlala nabazali bobabili? Yeah, no, ngihlala nabazali. Banjani nje? All right, mama. Babazali kakhulu noma? Khatha, ngizokushayela i-round baby, ne. Manje ngisajahe nemoto yami, ngipake kabi laphana, kathi nanka namaphoyisa ngemungo. Ayish, manje yabo nginqena indaba zey'tori, yabo, into enjalo. Ngipake vele. Hayi no, ngipake ngala nje, yabo, ukuthi kusekhoneni kusithekile. Okay. See you around, eh? Course I'm the boy, yeah. Awupause. Pause. Yasaba lengozi. Isaba lengozi. Wathinta ibhithi uhlokoloza inyosi. Twin, twin, twin. Abhudisa ingozi. Hey. Abuza amakhosi. Bayede, bayede, bayede. Dansana unyusa isiqinti sithwale sobukhosi. I'm the boy, yeah. Sawubona sisi. Yebo, njani? Ngikhona, njani wena? Ngikhona na. Hayi, nami ngiyasiphila mntakama. Ungabe mhlawumbe usisi ngiyamphazamisa uma ngabe ngasicela isikhathi sakho, ngoba umile phela esitobhini, ngiyabona. Hayi, ngimile, ngilinde ibhasi. Ngisacela ungezi namba yakho sisi, ungadini. Qala usebenza phi? No sisi, ungakunako umsebenzi, yabona nje nawe uphuthuma nje. Cha phela, ngeke ngimane nginenamba yami ngingazi ukuthi usebenza kuphi. Awu sisi wami, ngoba ngiyacela nje namanje nami ungabe ungafuni. Awu, impandla engaka. Ngoba usungixhopha nje. Sixoshwa yini? Ngixoshwe impahla engaka. Hayibo, Sisi, ngeke. ngiyabona isibuko lesi engichamba. Hey, Nkosi yami, ayinganginike nje ngoba kodwa uboyifihla lento yakho emphakathini. Nokulungile. Habe, Manje nje. ongengasho nje ngathi vele yokuchama nina, buka isisi wami esingabisana ngendaba empandla, siphuma empandleni sesinikene vele nami ungadini sisi wami, kodwa ngicela ukuphazamisa, ngicela ukuthi nje sishwi endlini yami kwavele kuseduzana kukho ekugcina, yabona. Yini edliwa endlini yakho? Uzobona nje mntakama ukuthi sizotholani khona konke, kodwa ngicabanga ukuthi ngakusitha, ngiyakwazi vele uyazithandela into ezi. Hayibo, ngazelani? Akudingakali ukuthi uzusho uyazibonakalela. Hola, hola. Fede. Le remix ya Push Up. Petru Duncan. Bergzin. Para. Bob SP. Nezagwe. Shubi. Vito. Zozwa. Hey. Scoof abaye kuDuncan manje naye adlale ngenothi. Wayibona beku-spotlight kanti ngibachopha ngethoji. Nini ngiharasa ngilokhu ngigudla ngibuthe kule hloji. Manje isikhathi sesiyangikhomba waphakama matsotsi. Alright, mabhovami siyakhonkosa siyabonga. Jitas, masikokota abavuli siyahlofa. Nini beringa kabi ngami bezama ukungimosha. Ma bengibona bayangikrosa oh bacathi ngibhola. Sebaphantshile nabazi ukuthi kusese warm up. Thina sileze esingajimisa kuze khele istomach. Three stars with punchlines ingathi strand oak up. Phetho general berhyme abajime njengathi. Okusele manje ukuthi nonke nivele nishaye indeshe. Cause we the soldiers in our presence never stand at ease. Njengeline home affairs sazonenza busy. Naseniqale ngokuzibona sizoniphulela ipili. Usazojima, usazojuluka, usazonuka mfana, usazosibana. Amapiya nensama sazophuma, ngale remix uzokhabhubula iphunga. Push, push, push up, push up, push, push, push up, push up, push, push, push up, push up, push, push. Basazojima either they swim or they sink it. Ngama mental exercise boy. Uyena into. Sasosayini. Ngiyabonga wasifike ekhabo. Nizojima noma? Hayi mfulami. Wengane yami sawubona. Sicela Sawubona, usizo. ma, unjani? Unjani wengane yami? Uyakhula unjani ma? Khona umkhonyovu engiwufunayo la ngaphakathi. Umzimba. Ubani? Umzimba. Umzimba. Uyamazi umzimba. Khuluma wena. Lona enwele ey'ningi. Lezi ezimadlakadlaka nje ekhaya. Angeke nimbheke akathi uyajimisa la ngaphandle. Simadlakadlaka. Akakame njalo nje. Uzomthola. Uzolazi ikama. Push up and out You can put yourself in my shoes, angeke ulaste ngisho two steps. Shy push up ujime kule track urun a few laps. Shaya ngama-punch a week, no one to upset. I-arm ayikami strong, kumele ushaye nama-biceps. Bathi ngikholwa le kesi ma umrepho nosathane ngenza isimo sibe worse. Babhadisa zonke bonke ngale flow angina stress. Yimufundisi walo mdlalo sengayivala le verse. Usazojima, usazojuluka, usazonuka mfana, usazosibana. Amapiya nensama sazophuma, ngale remix uzokhabhubula iphunga. Push, push, push up, push up, push, push, push up, push up, push, push, push up, push up, push, push. Ngeke kanjani? Ngeke siyibeke mfethu ukuphusha phusha. Funa qina isifuba lesi. Buka nje isifuba ngasiqonde ngathi inyoka. Okay. Uphi phela? Uphi? Uphi? Nangima. Uphi? Nango. Lokho lo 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 batheni. Yize ingane lezi. Hayibo hayibo hayibo. Uzobayibonisa kanjani? Khathazile. Umncane kanje. Khathazile. Yiko lokho phatha njalo kungaka. Akudala la ungabayibonisa kanjani umncane kanje? Yeah. Bathi khathazile. Yiko lokho phatha njalo kungaka. Lo. Eh, kodwa. Kodwa kanti. Kodwa kanti. Lalela, lalela, lalela. Lalela. Basaphuma qobe ingane yomuntu njani? Bese kana. Sukuma, sukuma, sukuma. Nifunani lani? Hey, sifuna wena. Lalela mntanami. Ngicela ukuzibuza ukuthi uyayazi ntombazane. Yebo ngiyazi. Uyayazi? Uyazi ikhulelwe? Khulelwe. Manje ikhuleliswe yimina. Ikhuleliswe wena ubona umuntu ngaphandle kwakho. Ngathi madoda madoda nje. Imadoda imadoda. Uyakwazi Wena wena. Ibikuphi izolo? Wena wena wena. Ngibone kuphi izolo? Wena. Hey wena. Lalela wena mfana wami. Yeah. Ungangigili phela ngoba mina manje. Ngile mina. Lalela ngithi ungangigili mina. Mina futhi ngamethisa umqanjeni. Lalela wena uzokhokha. Ngifuna ngifuna ihlawulo lami. Weka ngabe nabangani bami yokubana umuntu kanje. Wathi njani? Yebo nabangani bami hayi na. Wabukela wena, wabukela wena. Wabukela. Wajabula wena, washaya izandla. Washaya izandla wena. Ma uyena lo. Leta uzokhokha wena 600 Hey hey ngeke Bese kuba imali yembuzi, bese kuba yamazolo. Layela, akho masolo la, akho mali yokubhalezisa. Layela ngisasebenza mina, hambani la. Hambani. Uzokhokha wena. Hambani phela bakhokhele. Wena uzokhokha uzosho ukuthi hle. Kodwa yazoqina futhi sobayinkunzi manje yabona. Ushaye ngani? Where's My brother, I have come back. And yes, I come back yesterday. Yebo, sawubona ngane yami. Sikhona ndodakazi. Kukhona engidingayo la mntanami. Ehhe, kodwa ukuthi okwakhiwe. Siza ngane yami, size ngane. Wait a second. Hello? Okay, please tell them to wait for me right there. I'm coming. I am coming, I'm coming. Okay, I'm coming. I have to go. People are waiting for me at the restaurant. See you. Okay, see you. Okay. Thank you. Thank you. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Ndoy. Ndoy. Cabanga ukuthi mayisefikile uchaze nje umtshele ukuthi ukhulelwe. Uzomchazela ukuthi ukhulelwe. Kodwa phela mina uyazi isilisa ngisazi. Ukhuluma nje lokhu sokhuluma nje uchaze ufundile phela wena. Yes? Ijoma. Oh, are these the people that have been calling me for? Yes, sir. Are these the important guests? Yes, sir. Okay. Okay, it is fine. Ijoma. Sir. Come. Prepare juice for my visitors. Okay, sir. Yes. So, what is it? What has brought you here? Wengane yami, size la lo ukhulelwe. Mtshele. Willard, see what you have done. Eh? You have given me belle. Now my mother wants to know if you know the damages you have done. What is the meaning of this? What are you trying to tell me? Is this the matter of confusion? Because if you are trying to confuse me, please, don't try it. Please. Lalela, uzwile ukuthi ngithi ukhulelwe wena. Uyakwazi. Buza. Willard, Buza uthi you know you're the one that gave me belle. Please, stop pretending that you don't know me. Abi. Uthini? Khuluma naye. Ijoma. Ijoma. Sir. Look with this guy. Please collect me that thing, that small package. That small package, yes. Since you say that I'm the one that impregnated you, tell me, so what must I do now? Uthini? Uthi kudingeka ukuthi enze njani yena ngoba kuyena ukuthi Kasazi ukhuluma kakhulu. Lalela mntanami. Yabona nje nje ebuza kanjalo nje. Mtsheleke wena ngane yami. Wena kumele ukhokhe. Ukhokhe ihlawulo lami. Yes. 10,000. Bese uzokhokha imali yembuzi. Yes. Goat. Bese uzokhokha imali yamazolo. Yes. Angazi kuthiwani lapho uzomtshela. What is she saying? Mama said you should pay for all the damages. Pay for all the damages? How much? Sihlangene. 15,000. 15,000. 15,000? So all you came for is just a lousy 15,000. It is okay. In rands, not nairas. You want it in rands? In rands. It is okay. It is okay. It is okay. You want 15,000 rand? Yes. Okay. It is all right. Hey, Ijoma. Uzokhokha? Yes, sir. Hayi, right ke bazokhokha. Bring it. Okay, sir. Hey. Futhi nami nalokhu sesingakhululeka nje ngokuthi uzokhokha. And did you spend any money before you come to this place? Uthini ukuthi nje imali esiyisebenzisile? Khuluma kakhulu ukukhathazeka msezi ngoba ngithi Mawuthi ayikho eminye imali esiyisebenzisile njengoba sizana. Ikhona imali esiyisebenzisile. Kade sihambe sigibela sisidla futhi nasendleleni. Kuningi nje kuningi kade silokhu sithenga. Nochapisi lo odlayo. Suthengile phela imali. Mhlawumbe malini mama siphelele ngitshela imali ehlangene. 500 rand. We used 500 rands to come here. Okay, 15,000 rands plus 500 rands, that's 15,500. I'll even put in the extra 500 to make it 16,000 naira. Izofika seku-16,000. You want 16,000 naira? Oh, you said I must pay it in rands. 16,000 rands. Okay, so let us begin here. Let us begin. Yazi khathazeki ivele ngabona le ngane ukuthi eyakhe. Uyabona kwenza kahle kwenza lolu hlobo. Kata, you see this one is the slip. The one that you took, and you took my credit card and went to buy something that I didn't ask you to buy for. So you keep sleep. It cost you, it cost me my You money. keep sleep. Utheni utheni? 2,000 rands. Utheni manje? This one, look at this one. You were going for a sea cruise and you bought a dress for 3,000 rands. Lalela uthini uthini manje umuntu angisazi ukuthi uthini This manje. Khuluma uthini lo muntu manje uyaqala manje umuntu engasayizwa manje. Please keep quiet. Angikuzi uthini mina. Please close that thing that you call your mouth. Kwangathi usashintsha lo muntu manje khathazeki. This one is the flat, your flat's monthly installment. This one, monthly installment. This one, monthly installment. Like, so you keep This one, look at this one. You withdraw 5,000 rand from my account. From my account. It was a gift from you, Willard. No, it wasn't a gift. You said your father wanted to repair his car, his motor car. Khathazeki. Eh. Khuluma nalo muntu wakho. Look at it. Uthini? Look, you can come for yourself. Look, expensive hotel, expensive Khathazeki hotel. khuluma. Ngangikufundiselani kanti uma ungasakwazi ukukhuluma ukuthi uthini lo muntu. Expensive Khuluma. hotel. Please, let me count it. Let me count it. Yena bakithi nathi ibhadi lami lingivelele yabo. Khathazeki. Khuluma ithini le ndoda la isithi iyacabeza namanje isicasukile le ndoda. Bengithi kuzwa kahle yonke into manje sishintshile manje le ndoda. Isho ukuthini mayikhuluma kanjena? Yini into zami lezi? Lo muntu ungibalelile manje zezinto ayenginika zona ney'mali ayenginika zona. Singenaphi enhlawulweni naso sisisemi? Mazi nje bebala. That's it. That's it. Ngifuna imali yami mina. Yes. Lalela. Angazi ukuthi ukhuluma kuthini. Wena listen wena, listen. Ngifuna imali yami ehlala u10,000. Ngifuna imali yembuzi. Athi me ezophuma yokungeza muzi. Ngifuna imali yamazolo yokuza kwami la. Wait a minute. Wait a minute. Let me tell you something. In case you didn't know, you want the 16,000 rand from me, but she's been spending my money. She's been chopping my money like I don't know who she is. Eh? Usuthini mashashana? She spent 34,000 naira. Kodwa uyena wayenginika mali. Khuluma mani lo muntu uyakhuluma mani wawenza leyo mali yakhe wena. Uyena ma wayenginika ngithengele izinto engenza ikhanda. Kanti Manje sebala. usukubona lokhu kanti bakithi. Look at it. 34,000 rand. 34,000 rand. Minus the 16,000 rand that you want from me is 18,000 rand. I want my money now. Lalela. Uzoyikhokha. Uzoyikhokha wemfana wami. Ngitshela ukuthi uzoyikhokha wena. Mama said you will pay. What is she saying? Uzokhokha. Mama said you will pay. She didn't say anything You pay, about you paying. pay, you pay, you pay. Uyozuyiqedele mfana wami. If you don't want to pay my money, you don't want to pay my money. Lalela. I want my 18,000 rands now. Wena uzokhokha ngitshele wena uzokhokha kaningi. You pay, you pay, you pay, you pay. Imali yami yehlawulo. I want my money. Lalela, lalela, ngeke uyithole. Wenzani? Yes. Wenzani? Give it. Wenzani? Give it. This is my juice. Give it. Give it. Ishaye yami. This is Ishaye my yami. juice. Khathazile. This is my good juice. You won't touch it. Wankulunkulu. Hawu! Wakhathazile. This is my juice. Ha! Kanti ngakini nenza njani? Waba kanjani? We. Mama ngase ngibone ke le. Cela You won't get it. Go. Wendoda, Go. ukhaliswa ijusi. Go. Ukhaliswa You ijusi. won't spend any cent of my money. Look. I finish Wena it. ingane yami. Ingane yami wenza njani? Please go. Khathazile. Uzongishula ngane yami. Niqomanisa niqomana. Ngisho ama-artist amadala. Mama uzokhala. Abantu esimakethe ngasengavelelwa manje. Go. You want to jump my money, please. That's it. Ah, wema. All massive. Suga, ah, suga, suga, suga. The most underrated elana ngisazela ukuzospitsa show skill ukupanda nomqondo ojulile ongenza ngifise raw ngizela ukuzorelaxa ngidakazela ngihlale ngibhala u4. Music is like my kid boy, 'cause this is what I came for. Benza benyanye abanye bagcwale ngestuff. Overdose iva extra doesn't mean that you hard enough. Ngenza fair rough ukhuluma udodi, move away, talk is cheap, no one do afford ukukhuluma all day. Ngoba isikhathi sami, skill sami nomdala, ngiphethe iplano ring udodi mhlaba ngomzimba ngibize ngebungubani, shine like a dime, yilokho bengikufuna ke son. Want to kill the dopest rapper, but suicide is crime. Benze bahlehle ngevat barephelo jingle bells, phela ngirepha kuzencane khona bethi give that man a verse. Ngasithi sithotshiwe kulotshiwe nje yami, ngifike ngidiniwe, ngifike nomhlola wesangoma esibula ngamathapha ncatshiwe. Sawubona wentombi yami. Hawu, ngisacela ukubuza wengane yakho njengoba ngisithela ngifuna ubani ishoyo. Khuluma mama, khuluma mama, khuluma. Simphiwe. Look at this. Uye lo. Khathazile. Shonile Uye lo. ngani? Look at this. Bese uyangitshela. Khathazile mntanami. Ngitshele nisengani? Wemntanami. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe uyamazi lo mntwana. Shona igama lakhe, mhlawumbe ngizomkhumbula. Uyamazi yini ukhathazile lo okhulelwe? Oh, ngiyakhumbula ke. Freaking name. Ukhulelisile wena. Njengoba unjena nje ukhulelise hlobo luni? Khuluma nami. Awusangazi wena. Awusangazi. Mina Yes. ngikhulelise. Okokuqala nje indodakazi yakho iyangilaxaza kabuhlungu kabi, isihamba nabezimoto. So ngase-ke ngakhetha impilo yami ukuthi angi-upgrade, I upgrade. Habe, wasuba yintombi. Ngisacela we mama shame. Le ngane izondloba. Ngisacela we mama, ngicela ningiphumele. Oh, ngicela uku-invite oh. Izondloba. Ngicela uku-invitela umngani wakho, nifike nizongiphekela emshadweni wakho. Ngoba bevuka kwami. Ngifuna abantu abaningi. Oh, crowd. Ayingichazi. Ngicela niphume. Uyashada ngoba usukhona. Yes, ifiance yami, ngicela niphume. Asambe khathazile. Ngicela nje shame ningiphumela. Lalela ke ngane yami. Lalela ntombi bhuti. Usazoqala phansi kube indoda wena. Wena uzoshintsha indoda wena. Ngicela nihambe. Lalela uzolanda lengane. Uzokhathazile. Uzolanda lengane wena. Hambani. Ukhohlisa abantu nokuthi uyintombazana uyintombazana bani. Uzoshintsha indoda ubuyele Ngishintshe emshadweni wakho. Uzoyondla ingane. Uzoyondla. Uzoyondla ingane yakho. Uzoqala phansi ube indoda. I love you, boy. Yebo ngiyakuthanda nami. I'll keep it real. Mama ngizozama nami. No matter how long we spend apart. Vele distance angeke isuse uthando lwami. I love you, boy. Yebo ngiyakuthanda nami. I'll keep it real. Mama ngizozama nami. No matter how long we spend apart. Vele distance angeke isuse uthando lwami. I love you, boy. Yebo ngiyakuthanda nami. I'll keep it real. Mama ngizozama nami. Yazi uthini somthola lo? Sizomthola kanjani? Sizobuya lana, sobuya. Ngeke phela sishiye ukuthabathaba kungaka sihambe sibhekane nezise ey'ngekho. Sobuya la, uyami ubaba wale ngane. Uyazi ngendlela bese ngithembeka ngibona amabhilidi ngasho ukuthi yabona imali. Futhi uzomnika wemanje. Ah, wemntanami. Uyangithanda kabi. Lalela. Kade nginika imali. Khathazile. Ngicela ukutshela amantombazana la ngaphandle ayavutha. Kuhle kwe-primer stop othi muyikhohloza uthi khehla khehla afuna amadoda. Lutho-ke. Ngifonela uMasinda, confirm i-location, athi usetheksini sasedawe crossing. Okay ke ngicishe ifoni ngicheck ubhebi usendlini. Izuthando lakho kimi wena lusavai, bheka lolu thando lwamampela ungajustify, nawe uyazibonela bayazama baqualify, asikhohlwa bosinaye bazosiphendula. Yabona manje ngikhathele. Le nto mntanami uyazi khathazile. uNkulunkulu uyathanda into enokukhanya, enelambu ekuthi noma ngabe uhambe ebusuku noma semini kodwa nje likhanya. Uyabona lokhu kwakho mntanami ku-black. Black ke kuthiwa black is beautiful. Awukho beautiful lo black. Ngeke ngeke. Ma. Wema uyena. Ngathi wena bani? Hey. Wena. Hayi mhlobo. Ngathi uyagula. Hey, hayibo ma uyena. Ubani? Hayi ngeke ngabe kufana wabantu. Hawu, wena. Woza, woza. Sewuyagula ke Uyena manje. lo muntu esiyakuyena. Ngeke ma, ngeke. Ubani? Uye ma, uye. Ubani? Yini ubani? Ma, woza uye lo muntu. Uye lo muntu. Ya, sanibonani. Hawu, Ha, khathaza. ubekwe yini la? Eh? Ubani lo? Ubani lo? Ubani Ma, ke wena? Bele ma, ngibambele. Ukhathazile babe. Inyona ke, inyona ke, inyona ke. Kahle. Ma, Oh. bamba inja yakho. Mntanami. Kulungile manje. Akasoyo Hey, inja. hey, Sengiyinja. kahle, Wendodana. Mina baba yakho nawe inja. Sengiyinja manje. Khathazile. Lalela. Yini kwenze njani? Eh, Kwenze awuboni njani? yini? Ingoba ungaboni. Wenganyana. Isifico ngekho kwabantu la kwenza la. Lalela. Nansi ngane bo. Lalela wemfana wami. Mina ngashaya ngihubhe mina manje gcwala umhlaba wonke la. Uma wakho noyihlo bazokubuza kumina ukuthi bekwenze njani uyangizwa ngithini? We Mam Gertrude, Yini wena? wabanyathela ngey'khathi zakho, hayi manje. Uhlale babe. Boqozo, yes. Lalela. Boqozo. Out. Out. Lalela. Get out. Lalela wena. Masamba. Hey, hey, hey. Vele distance angeke isuse uthando lwethu. I mean, I love you too. I'm getting high. I mean, I never leave. Just to uthando lwami. Vele distance angeke isuse uthando lwethu. Asibone lo mdlali manje, asibone umdlali engingamazi. Emaka lo mdlali engingamazi futhi. Nangu umdlali engingamazi phethe ibhola phana eliphasa kahle kakhulu kodwa eliphasa lo mdlali wangale. Asibone uSuthu, asibone uSuthu, lona uSuthu, lona uSuthu, lona uSuthu, lona uSuthu, leza kahle kakhulu uSuthu. Suthu, asibone uSuthu, zokwenza uSuthu. Asibone uSuthu manje, lalo Suthu, lavinjwa. Asibone uSuthu futhi, lalo Suthu labuye futhi, lalo Suthu, lavinjwa. Hey, lalela la. Lezi izinto ezikhipha. Sengithole idili-ke nomculo kamaskandi uhamba phambili. Into engizoyenza ngiya umusic wethu. Bukani la. Mana wena la. Ngifuna nizwe yonke into engizwa. Naso-ke. Ngithi ngindibane mina ngithi abantu abaningi badide nami ngigcina sengididekile. Ngithi ngumphoso weca lonke ithambo izinto zifike zithi zangibheka nibothi hhayi zilishiyeka lapho basanenyamane. Ngithi umshayi wentombi bakhulume bonke ihambe landa abafoko bangigxobe. Mhlawumbe akufanele bese silele. Ngilalele. Uthi akuthina mhlawumbe efana bese silele mhlawumbe uthi akukho late. Weyizwa yini? Nizinjani? No ukuthi wena uyenze yabanjani kuqala manje asikezwa. Ngiphinde. Awu mhlawumbe ukuthi sibaningi kakhulu angazi mhlawumbe noma isinele noma kwenzakalani. No. Sizwe ngawani nami ngizwe. Nabo bebeyizwa manje. Kwenzakala asini manje abantu abanye. Sanibona wengane. Ngithi ngiyanibingelela sanibonani. Okusho ukuthi le ngoma sengishaya ngale ndlela ukuthi sengizwa umama nangu wekonzo mfana usukhulumisa abantu besifazane mfana. Kukhona umuntu obingelela udlala nengoma ubingelela ngengoma manje umuntu. Mana manike. Lento idinga ukuthi ilungiswe yimi Gonzo yimini ingane le. Lalelani wengane bakho abantu abadala. Lalela kwema siqasilungise kanje. Uyabona lapha kunalento ekuthiwa isicapha. Leya nto ufike umise umuntu kanje. Mase uthi nqonqo. Leyo nto isuke idala ukuthi abantu abangaphakathi bakutshele bathi ngena bese uyangena uhlale phansi. Uma usuhlale phansi-ke ukungqongqozile ubani? Lalelani wengane. Mhlawumbe uzongqonqoza mhlawumbe ungenza singqonqoza mase kuphuma ngathi. Imali ima wo ma. Lalelani bafana. Senze nje. Yabona uma kufika ama-visit kusuke kusho ukuthi akusafanele agcwale ama-visit kakhulu la ngoba khona la e-workshop la. Ayisangathi emakhaya bafana. Aniphuthume Angixoshi bafana, angixoshi bafana ungabale makini manje. Abantu abadala. Abantu abadala. Hlala phansi khona sizwa kahle inkinga ilapha. Okokuqala niyasivakashela. Wengane, ngicela abantu abadala baphi? Oh! Hawu. Pho ungasho ngani? Ngoba phela kububushile ukuthi ufuna abantu abadala besothi jikela ngale emsamo. Ekhoneni la. Ukwazi ukuthi ukhulume kahle nabadala. Shisa impepho ufike nesikhathi. Shise kahle, uthole isikali njengoba esho nje. Lalelani wengane, ngithi ngilethe udaba la ekhaya. Oh! Hawu. Pho ungasho ngani? Yabona ke awuthi ngikukhiphele isiginci ma. Yabona ma ukubushile ukuthi ufuna abantu abadala ma. Bengizokutshela ma ukuthi wena. Ngiyabulala-ke. Bengizokutshela ngathi ukuthi ma ufike endaweni erasi impela. Leso kuchazela khona ukuthi udaba uyohanjiswa emahhovisi ephepha eThekwini. Hayi la, siyithathe indaba. Azithathwa indaba, siney'ndaba zethu. Ya, sinento ezisixakayo. Ezixakayo. Webantu abami, ngilethe isisu. Oh! Hawu. Pho ungasho ngani? Oma ekhaya bengihlabile. Benomcimbi benedili. Ngihlabe inkomo. Mina seniyabona nisilethe inyama ngaphakathi. Nisilethe nusu. Okay, letha ke mntwana usu sifaka la efrijini. Vele nje sisanda kuhlabile. Vele Ngiyayisa mina. sinanyama la. Ngiyayisa mina. Sisale. Nakalokhu akushaya. Bashaye ma, bashaye ma, bashaye ma, bashaye ma, bashaye ma. Hey, ngizobulala abantu. Nasi ingane bo. Nasi ingane bo. Bashaye. Bashaye kancane. Bashaye kancane ma. Bashaya bonke. Bona kubo. Ngiyamshaya. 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 Nasi ingane. Lele. Ngizoyilungisa yonke le nto. Ngijwayele kabi. Unguyihlo. Ngifuna umshado maskandi. Ngifuna umshado umikhwela fast la. Yazi lezi ngane lezi. Kodwa sebeyabaleka. Hawu, nawu umhlola bo. Yazi angikwazi na ukuthi wangivulele bokovuthi bomhlaba. Umthetho wakho wawuyini kodwa? Ah, kodwa bakithi, ah, kodwa nkosi yami, bonke labantu bonke abasile. Ngifunda naye. Wawufunda naye ini? Bonke labantu othanda nabo ngovucu betheku kodwa bakithi khathazile. Hayi. Oh. Kwenze njani ngalaba bafana abadlula? Jabana kiwa la. Wemntanami. Sizela ekhaya ngoba inja yakho idle amaqanda emzini wami. Oh! Hawu. Pho kungasho ngani? Ngoba phela ukubushilo ngabe ngitshelile ukuthi njami vegetarian. Ayiwadla amaqanda asemzini abantu. Mama, ngitshele ngibambi, ngifike ngidabule ngesigidi, ngidabule ngesigidi. Wathi uthi abaya ngamthola wazophuma ijacket. Hawu! Ngoba ngazi wakweleta. Thatha nayi ijacket. Lalela wengane. Ye. Isidwedwe lesi sizosebenza. Uyabona? Bengiyodoya ijacket ngiyakhothola. Wayikhothengelaphi? Angiba ngiyosho ukuthi umusic video wamaskandi benginothi ngingasho bani. Thatha yona-ke le kamfowenu. Vele kuyafana. Lalela wena, awuzuphuma ngoba size ngane la. Ikhulelwe ingane yami. Yabona-ke ma, ayihlangene nami baba. Uma nje uyikhulumela ngokukhulelwa, mhlambe Seniyamithisa. Ugonzo. Niyamithisa mina manje. Hayi. Akutshela ukuthi ogqoka ijazi? Hayi baba, ngithi ijazi azange usithengele wona. Wasithengele ama-jacket. Yini le? Ijacket. Pho umithe kanjani? Ugqoka ijazi. Angithi baba ninemboko la, ngidabukile lani. Oh, hey kufanele ongeke udabule la. Imbobo singaka. Ah baba, angithi wawugcina uthenga utshela ubaba usithole athi baba baba. Awu hayi. Bakwethu. Hayi wayengeke adabule. Cha. Ziningi imbobo la. Ngicela ukubuza wena Khathazile ukuthi ubani phakathi kwalo mfana nalophumile mani? Nobaba. Nangu. Noyise wakhe. Nangu nje lokho baba wakhe. Uyena lo. Sasifunda naye. Lalela ke wena mzali wami. Ngizocela ukuthi ningihambele kahle ngengqondo. Nize ningifikele la ngifanele ngifike khona. Uyabona ngidinga ihlawulo lami. U6000 wonke. Ngidinga imbuzi eyingezamuzi lapha kuleli khaya lami. Bese ngidinga imali yabazolo. Mina lo nale ngane yami. Uyabona-ke baba, ngoba ukuzala kuzelula. Uhlala uma ngabe ngisebenzisa Yebo, uthini? Kancane nje. Khona into esayikhuluma. Khathazile. Usefikile manje uyise wakhe. Ngiyacabanga ukuthi sesifike ekugcineni manje. Bazoyikhokha imali yabo. Bake bakhokha nje. Ngizobuye nje ngithenge isithuthuthu. Uyabona nje ingane yakho izoba noyise, izowondliwa. Khululeka. Thanda lokho-ke. Lokho-ke ngikuthandayo. Uzoyivuma. Uyambona uyise wakhe. Uma naye. Uzoyikhokha, uzoyikhokha. Manje usho ndodana. Uyasazi lesisu? Yebo baba, ngiyasazi. He? Hayi, usebenzile ndodana. Usebenzile kakhulu. Usebenzile. Hawu. Ngifuza wena eshaya. Hayi, eshaya. Kodwa lalela. Kuzomele phela usiphike. Uzomele usiphike imali ayikho. Ucabanga. Uyabona umama lo. Uzomele usiphike manje. Hayi ngiyezama mhlawumbe bona indlela isiphike manje. Ngithi kuzomele usiphike. Ya. Hobe. Lalela sengiyasiphika uthi ubaba ngisiphika ngisasazi. Wena usiphike. Baba ngicela idamu, ngicela idamu. Wena. Imali yamazolo. Hayi fana uzobona. Imali yamazolo. Nangu. Sabithiza. Yey wena. Ikhipha le mali. Masambeni. Thatha yena nambe naye nginipa. Nginipa yena. Uyanipa. Akho mali ezophuma kule. Khipha imali yamazolo. Kule. Wena all fine and just neighbor. Hawu. Asibangicasula Wena mani. wena. Asibangithina. Hey baba, kuyasizwa ngibaba. Wasiza wangilamula. Hey, ubone bangenzani? Yebo uba ngiba njengowena. Njengoba ungivusa nje ngibhizi naye. Ngiyambuza, ngiyambuza. Wathi ushona phansi. Ngase ngimyela-ke la. Hayi ngoba ungilande ngoba bese ngicashe benginyelile. Waza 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 sambeni. Eish. Eish. Zowenza sesusa. Inyanga iphelile siyabusa. Kapitisa. Faka ama ice kukhula boxa. Phinde kuboxa. Suspend ama boxa. Skin my side. Awuphuma emshayeli stop. Nawe ndoda phuma emotweni. Mina baba. Khuluma nawe impela. Ndoda, segijinywa kanje manje emgaqweni. Usuganga wena mani. Yindaba ugijime kanje? Hayi ngabe ngigijima baba, inkinga esemotini yami. Mina ngicabanga ukuthi ngihamba kahle ngokwami. Wena ndoda ehlele eceleni yindaba kungamkhuzi umngane wakho ngoba phela uphethe impilo yakho lo. Awubona uzokubulala. Kunjalo baba, usicemeza kusho ukuthi sike sakhulumisana naye. Angazi bekungenelwe yini kule nsuku. Ngoba akajwayele ukuthi ashayele kanje. Uyayenza nje mangabe edakiwe. Oh, kusho ukuthi udakiwe lo. Akushongo njalo. Uvumelana na Eh, lalela. Kusho ukuthi uthi udakiwe. Bengisho ukuthi usiqe ngizwe baba. Wena ndoda kuthiwa ugijima uma ngabe udakiwe. Kunjalo? Ngizwe, ngizwe. Hayi baba. Cha, madoda kumele ngibhale. Angidakwanga Cha, baba, cha, angidakwanga ngiyabhala baba. manje. Uthi umngani wakho Hayi ngoba ngidakiwe. ugijima ngoba udakiwe. Baba inkinga ilapha Awusanga emotini. baba, ngizosanga kahle. Cela ukuphinda kahle. Uyaye adrive kahle. Ngiyele mfowethu uyabona nawe. Ima sicemeze. Wena manje lokhu uma ngendaba. Ngakho-ke bengafuni ukuhamba. No. Yabona-ke manje. Inkinga engathi nobabili. Uzoboshwa manje. Anikho serious nobabili. Cha, yabona baba, ngivela ngokuhamba naye bengafuni ukuhamba naye. Angisho ukuthi Ungafuni ukuhamba naye kanjani? Mhlawumbe wena nje ukuthi akayishaye kangaka njengoba eyishaya. Cha mina ngizavele uyikhulumele indaba yakho. Ayikho into engizokhuluma. Ugijimelani wena emgaqweni? Usathini? Yazi-ke manje. Ake ngigaxe ithikithi-ke manje lokuthi uyagijima. Speed kills baba. Awu baba, awu kodwa. 5000-ke loyo. Awu baba ngempela sengase ngaxithi. Uyabona-ke elesibili ngizokugaxela ukuthi unekhanda elikhulu leli. Nokuthi ukhiphe isikipha ngaphandle. Elinye ithikithi lelo. 10,000. Ikhanda, iskip. Ikona. Elesithathu lokuthi ungcolile awugezile ithikithi lelo. Kodwa bona akakho nje ithikithi okuba nekhanda elikhulu walibona. Nanti ithikithi lakho. Wakalibona. Nanti ithikithi. Ingakho Nanti ithikithi. Ayikho into ongayixolisa mase kunje. Gaxa ithikithi manje. Lekhanda, elabani, elabani. Ithikithi lekhanda. Wena unesidemedeme sekhanda. Nanka amathikithi akho. Ithikithi lokuthi ugijime emgaqweni. Ithikithi lokuthi unesidemedeme nempandla buka isiyacwebezela. Elesithathu ithikithi elana elokuthi ukhiphela isikipha ngaphandle. Okusho ukuthi ndoda ushayela imoto ungcolile awukho clean. B nali ithikithi lakhe. Kodwa ngisakwazi ukuthi Thatha ithikithi, thatha ithikithi. Thatha ufake ephaketheni. Lekhanda. Ngathi imoto yasemsebenzini wasigqemeza. Thini? Ngathi imoto yasemsebenzini wasigqemeza. Kuphi? Athi sisondela noma uyena yini? Kodwa yasemsebenzini. Ikhona lana. Hayibo. Njengoba ngathi akho muntu nje la. Akho abantu nje la. Hawu! Akho ngisho khaphethi. Uzokwenzani wena lana pho ngabe hlala yedwa? Bapho abantu abadala pho. Uhlala yedwa. Wemntanami, kodwa ngakutshela kahle khathazile ukuthi ungakulingi ungene emzini ongenabantu abadala. Awungitsheli ukuthi uzofica abanye ke manje lana. Eh? Mhlawumbe usawuhambile ushaye iround uyabuya manje. Ushaye iround thina sisaleke lesi. Angithi manje sifuthuza amazolo size sizomlinda kukhona. Somlinda uyeza lo muntu. Lalela wekhathazile, angizodlala wena njalo. Yangithi thini? Uyazi ukuthini? Sekhathazile, usuyaphuza yini wena? Usuyaphuza? Lalela la. Ngicela ukukutshela ukuthi mina ngifuna ukuphuma ngihambe la ekhaya. Yes? Akho bantu, akho ngisho ikati, akho ngisho inja, akho ngishoni la ekhaya. Awungitshele. Ngizohlala ke mina nale ngane yakho njengoba singamtholi nje uyise wayo. Simlindele khathazile. Ngiyahamba ngiyakushiya ke la usiyongilandela naye ke lo mfana. Usuyobona usiyomtshela ukuthi mina kade ngikhona ngizofuna ihlawulo lami. Ngifuna ihlawulo lami mina. Akho muntu la. Akho bantu. Akho bantu la. Akho ngishintsha, akho ngisho ikati ngisho ini la. Khathazile ungibulele ngikhathazile mntanami njengegama lakho. Khathazile hamba. Ngaze ngakubona ngakubeletha. Thukuhamba kuzala induna. Hey, mina ngivele ngahlangabezana nesigaxa esingaka sayo. Mangabe kuthiwa induna, mangabe kuthiwa yini. Buka nje uhamba uyatatabuka amawa ngamawa. Mina ngisiphukuphuku nje ngilongilandelile. Isilima nje ngilongilandelile. Buka nje uthi ngihamba. Hey, wabafaza nazalayo. Ngaze ngakubona ngakubeletha weNkulunkulu wami wekhathazile. Wangikhathaza umuntu weNkulunkulu wami. Kusho ukuthi mina ngiyose ngife ngikhathele. Le ngane yakho izokondliwa ubani? Ngoba indoda nendoda kumele ukuthi imele izondlela ingane yayo. Aha ma. Yabona ke ndoda. Ngiyakutshela. Uma ngiphinde ngakubona nje manje sengizokuthatha ngiyokuvalela uzoboshwa izandla nezinyawo. Uyangizwa ukuthi ngithini sigqemeza? Impela-ke akube njalo-ke. Angifuni umuntu ozogijima la emgaqweni. Mina ngiphethe lo mgaqo. Siyezwana ndoda? Awu. Sawubona sigqemeza, sanibona abantu abami. Hayibo. Sanibona. Sanibona, sanibona. Yebo siyabona umthetho. Kwenze njani-ke manje la? Amanzi akhe. Mana la. Mhlawumbe nje uyisigebengu nje bazobika wena mana la. Lalela. Khathazile. Umthetho. Yebo. Usibona nje ungibona mntanami sele kukusile ngivuke ekuseni ngovivi. Mhlawumbe kufunana naye umuntu okuthiwa Muphi, mama? uyena. Yeheni webantu. Ufuna yena lo futhi. Lo esengimnikeze amathikithi. Lalela-ke mntanami. Lalela mntomthetho. Yebo. Ukhohlweke indaba enkulu. Kumele phela Nangu usigqemeza uye okhulisa ingane yami. Wemntanami uyayazi lengane. Gqemeza. Nanti elinye icala lakho. Uyalibona elinye icala lakho? Lalela. Elinye Uyayazi ithikithi. lengane. Mama, Uyayazi cha. intombazane wesigqemeza. Mama ngicela ungihlisele umoya mama. Isigebengu lesi. Angeke ngikwazi ukwehlisa umoya. Khuluma, khuluma ndoda, khuluma ndoda. Ngithi mina uyayazi lentombazane. Yazi mama ngixoxe Mntanomuntu, Useziwa nje ngenxa yakho. Ubalela ukuthi unengane enekhanda enamakhanda. Gqemeza. Yabona njengoba isisu simapakaza singaka, yileli khanda lakho leli. Ngiyalibona mina la. Ngiyalibona ithikithi lokuthi ake ngikubhalele elinye ithikithi ke lokumuthi usumithise wena wabaleka. Njengoba nje lo mntwana ekhulele engaka nje kungenzeka ukuthi njengoba ikhanda uyabona ikhanda njengoba usigqebeza ake ngikubhale. Hawu, leli peni alisabhali, ake ngilandele elinye ipeni emotweni. Lalela wengane yami. Ngicela ukubuza ukuthi uyazi le ntombazane. Cha ma, ngiyayazi intombazane. Uyayazi ukuthi ikhuleliswa ubani? Ma, ngasekhuleleni hayi ma, ngeke. Angiyazi ukhuleliswa ubani. Awuyazi kanjani mntanami uthi uyayazi kodwa intombazane uthi Cha, ubani? intombazane ngiyazi. Uyathandana naye? Hayi, besithandana. Benithandana naye. Yebo. Ikhuleleke ikhuleliswa Ma, wena. ngeke kuze kube mina ma, ingane yakho ibisheshe. Lalela umntanami. Ngicela ukutshela nje ukuthi uyikhulelisile nje ngoba uthandana nayo. Ngifuna ihlawulo lami eliwu-600. Ngeke, Ngifuna ma, imbuzi yokugeza ikhaya lami leliya. Ngifuna imali yamazolo. Ma, le ngane ayikhuliswanga mina. Ikhuliswa ngoba ukhuliswa ubani? Le ngane yakho ibishesha. Usuchaza ukuthini uma uthi ubuyishesha? Ngiqonda ukuthi ibishesha ma. Usho ukuthini uma uthi ubishesha? Ibinamadoda amaningi. ma. Lalela wekho ukhathazile. Yona uthi ubushesha. Lalela umfana wami. Ngeke, ma, yabona umfana wami angaze Ngiyakubuza ukuthi wena wakwashaya umuntu wesifazane wena. We ma, ngeke ukubone. Wakwashaya umuntu Ngeke wesifazane wena. ngikubone lokho. Eh? Yabona ma. Wakwashaya umuntu wesifazane wena. Ngikubone Eh? lokho, ma. Eh? Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa ukuthi ngithini? Yabona. Lalela umfana wami. Yazi ngokushaya mina. Yazi ngokushaya mina. Yazi ngokushaya. Wababa. Wakhathazile. Okuthi uma wakho. Shaya, ma. Yes. Ngiyashaya mina man. Right. Okay. Sokwenza kanjani manje nani? Udlala unkosikazi kanjani? Ufuna ihlawulo lami. Ufuna ihlawulo lami. Ile ngane le. Yenzeni le ngane? Ile ngane Ngifuna ihlawulo lami wena. Gqemeza. Ngokuya nje la ngiyolanda ipeni usufuna ukushaya uma wayo. Sigebengu sikhohlakala nje. Ake ngimvale ithikithi. Ngiyabhala. Bhala ithikithi. Leli thikithi. Yeah. 20,000. Yeah. Me. Uzophela inkwakho ngoba. Ngeke usaphela. Uzophela inkwakho. Lakho le thikithi. Bamba ithikithi. Uzophela amathikithi nengane. Imali yamazolo. Izoyikhokhelana le ngane. Hayi, imali yamazolo. Hey, hayi kodwa. Imali yamazolo. Le uzoyikhokhela Gqemeza. Uzoyondla le ngane. Shaye omunye shaye. Gqemeza ngiyakwazi la uhlala khona. Uhlaza wena. Akukho ndoda ezoba nengane ingayona. Cha. Yokushaya impela. Uzoshawa. Yokushaya impela. Usengizohlonipha umthetho. Uthatha indawo. Mina ngicela ningiyeke nike. Lungile ngoba vele Seninginikile amathikithi enu kulungile. Nina nobabili mama nawe ndodakazi Yebo. wozani emotweni nizobhala istatement nimbophe lo. Siyabonga, Wozani, siyabonga. wozani kumina yekeni lo ahamba akahambe. Wena Uzokhomba wesibonelo. Makhosi. Makhosi. Khona nje lamakhosi. Hayi angazi mntanami. Makhosi amakhulu. Makhosi. Makhosi amakhulu. Hayi kulungile emakhosini. Hayi kulungile ngiyangena. Oh yeah. Makhosi. Nginganisiza ngani? Oh Makhosi. Sinenkinga. Sesithe asize la emakhosini. Sizocela amakhosi asikhanyisele ukuthi ngabe kwenzakalani. Inkinga esinayo inkulu kakhulu. Asisakwazi ukuthi sithi sizoyilungisela yona. Sesidinga amakhosi kube iwona asichazelayo ukuthi kwenzeke kanjani. Sifuna ukwazi ukuthi lento esinayo eyinkinga kuthina esibophile kangaka yiphi. Ngaphambi ukuba nginisize bengicela imali yokukhanyisa. Makhosi, singakhanyisa ngamalini? 150 kuphela. Hhayi-ke sesingaqala. Anishaye imvume bo. Makhosi. Anishaye imvume bo. Makhosi. Anishaye imvume bo. Makhosi. Anishaye imvume bo. Makhosi. Inkinga isemsamo. Makhosi. Inkinga isemsamo. Makhosi. Inkinga isemsamo. Makhosi. Hhayi, isisibayeni. Makhosi. Hhayi, isisibayeni. Emsamo. Makhosi. Umakhelwane. Umakhelwane. Makhosi. Makhelwane. Makhosi. Makhosi. Yo. Makhosi. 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 Ayibo, ukhona nibanga nayo sisi? Makhosi cha ngeke. Makhosi lokho nje ozengako nje uyabona lokho nje okushoyo indaba yokubanga cha Makhosi angivumi. Makhosi kukhona into esize ngayo la ofanele uyishaye Makhosi indaba izwakale ngoba sisenkingeni Makhosi. Sesikhanyisile Makhosi akukhanye ukuthi indaba size ngani la ekhaya. Khuluma Makhosi. Makhosi. Hayi. Makhosi. Kanti ngempela Makhosi uMakhosi omdala uphi omele ukuthi naye aze azoviva la ngoba engathi ithi khona la phambi kwakho la Makhosi angitholi kahle Makhosini ngiyaxolisa ukusho amakhosi ayangiphaphalazela msoli ukuthi ngisho ukuthi ayaphaphalaza kukhona angatholi khona kukhona into esize ngayo thina la emakhosini esifuna ukucaciseleka kahle ngayo kukhanye ukuthi ba njengoba sikhanyisile emakhosini kanti ngempela amakhosi amakhulu. Thokoza Thonga kakhulu. Thwasa, ngabe wenzani la esikolweni sami? Hayi mali kade ngikusiza ubaba ungekho. Ungisiza? Yebo. Thwasa, ngisacela ubuyele endlini yenu. Ungaphatheki kabi ngizoqhubeka nabantu bami. Thokoza Thonga. Makhosi. Bengisacela ningikhanyiseleke Makhosi ukuze ngikwazi ukuqhubeka nani. Makhosi, bese sikhanyisile kumakhosi omncane. Hawu, bese nikhanyisile? Makhosi. Wethwasa. Makhosi. Awuvele la. Akhanyiswe ngo-50 rand. Hawu. Bengicela azophephetha umnikazi wendawo. Makhosi. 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 Hoyi! Makhosi amakhulu. Dladla inkulu. Makhosi. Sisi. Uyalibona leli thambo? Makhosi. Kunento engahambi kahle kwena uzothanda. Makhosi. Makhosi. Uyabona mama, ngisathi ngisakhona esimeni sokukhuleka. Makhosi. Leli thambo likhomba ukuthi inkinga zikuwena. Makhosi kanjani kumina? Makhosi amakhulu. Khuluma ndlondlo, khuluma madoda amakhulu. Khulumani mathonga amakhulu. Ngiyakhuleka nina mathonga amadala. Kini namazwide kolanga kokhatsha kolanga kondlelandle. Ngithi khuleka khulekani. Makhosi. Mama. Indaba ikuwe. Kungani ingane ungayifundisanga ngesikhathi? Makhosi. Ngimfundisa ukuthini lo muntu ngoba ufundile uno10 lo muntu. Isifundiswa lesi Makhosi. Waqeda esikoleni. Makhosi amakhulu. Makhosi. Uyabona mangithi ngiyabheka kulamathambo engiwaginqile la. Le ngane le isihambe yabika ibongweni eziningi koMkhize, koNgcobo, koDlamini. Mama, Makhosi. Ingane yakhe ibingeke imithi ukube wena ubuyitshela iqiniso. Ngesikhathi iphuma iya kubafana, ube ubuyitshela ukuthi ivikele kanjani. Makhosi. Le ngane le eyimithi ayiyazi ukuthi ngiya kwabani. Makhosi. Sekumele ngikhulume. Makhosi. Makhosi. Umntanami ukuthi bephuma ehamba kuwo wonke amadoda behamba kona angihlangene mina naloko Makhosi ngoba angikwazi lokho ubekwenza ngale ngasese. Ingane yami Makhosi ibihamba iye eklinikhi, eklinikhi bafike babayale ngawo amakhondomu Makhosi. Mina Makhosi bengakaze ngihambe nayo ngithi ayihambe iyona no plastic ihambe iye emadodeni njengoba ingazi ukuthi imithi sowani Makhosini. Hoyi! Makhosi. Uyabona makhosi ngoba beningazazi ukuthi benzofunani la. Ngicela ukuthi nivele ningiphumele manje. Nihambe. Niyobuya uma senizazi ukuthi nizokwenzani la kwami. Oh, makhosi ngiyababazi. Ngiyakhala impela ngoba bengizofuna isibongo sale ngane kula madoda ubuwasho. Imali yami engaka akusabuyi ngisho usheleni kuleyo mali. 150 makhosi ngiyabonga. Asambe kwana. Komhlaba. Samba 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 samba. Hawu! Hey hey. Hayi. Geza izandla. Hayi ngigeza izandla. Khathazile. Ndodakazi yami. Uyabona kodwa manje ukuthi sesifika la kuphela khona umhlaba la kuphela khona yonke lo uzokuthiwa kuyohlaka esikhaleni sakwantombela isona isikhala sakantombela lesi njengoba sesifike esangomeni sakhuluma lento esiyikhulumile mntanami. Ngaphandle kokuthi ngiyaxolisa. Khathazile. Sisuke ekhaya ekuseni ngovivi kusekhona amazolo. Sawavuthuza ngemizi ngemizi kuvuthuza amazolo emizi yabantu kuze kuzoshona ilanga nami namanje. Namanje akwakayazi ingane yakho ukuthi yakwabani. Khathazile. Njengoba usukhala manje usuphihlika. Mina ngigeza izandla mntanami ngiyakuvuma. Intombazane ilala nomuntu esuke ithandana naye kuthi ekugcineni besithola ingane ingane yaleyo ndoda ngoba indoda kumele iyondle ingane yayo. Ayifunakali indoda kule ningizimu Afrika yethu engazi engayondli ingane yayo. Namhlanje imini efane ngondle wena ngondle nengane yakho khathazile. Mntanami isimo sibi kabi namhlanje. Le ngane yakho kumele ibe noyise wayo. Kumele umfune uyise wayo ngomqondo umazi ukuthi yena muphi ngoba impela ngeke ngikwazi ukuthi ngondle wena, ngondle mina, ngondle nayo ingane yakho. Umzukulu wami ngiyamthanda kodwa ngeke ngikwazi ukwenza ngalolu hlobo. Kumele abe noyise khathazile. Uyangithi ngithini? Nakho-ke khathazile. Ngiyakuvuma ngane yami. Ukwenzile. Ugcina ngaliphi khathazile? Mina ngikubonayo ukuthi esingakwenza ukuthi silinde yona ingane. Silinde ingane. Sesiyobona ngayo mama sekuyimasiyisa kuba kwayo ngempela. Ngale kwalokho akukho sesingakwenza. Uzobe usumazi enikhathazile uyise wale ngane. Sobona ma ukuthi ingane ifana nobani. Yimina efane ngibamise bonke la madoda esidlule kuwona ngiwaphendule ngiwabhekise bheka le ndodana bheka le wemfana bheka le webaba bheka le wemkhulu ngoba ngifuna ukuthi ngibone inswebe yale ngane. Mntanami usukhulumile wathi siyomthola uyise wengane ngoba nakisikhona kodwa lokho akuvumelekile kuthina ama-Afrika ukuthi ingane itholakale kanjalo. Ingane itholakala ngokuthi uyise nonina bazwane kanje iziyoba khona izizalo izihambi esikoleni. Asambe musele kubihlika. Ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolela khathazile. Asambe. Nkosi yami baba ungipha amandla ngihambise ngihambise endleleni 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 yakho baba mina ngihambise ngihambise baba mina nginandlela Tshepha amantombazane la ngaphandle ayavutha kuhle kwe-prima stop othi uma uyikhohloza uthi khehle khehle athi vu, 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 afuna amadoda. Ngeke phela ngeke ngeke ngeke. Abasicabangele samadoda. Ngeke. Solobola kanjani makubiza kanje? Ngeke. Hayi, Don. Hayi ngeke mfana basiqedisele basiqedisele. Funa ukuvusa imizi yobaba phela la. Sikhona kina uzobona. You don't want to pay my money. Lala, You don't want to pay my money. Impande engaka ngoba usungiqoba nje. Impande engaka. Impande engaka. Impande engaka. Impande engaka. Okay. Yes. Impande engaka. Impande engaka. Ngoba usungibopha nje. Impande engaka.